Isibongo zenkosi uNtuli wakangcono. uNtuli kaBongwa ube nguyise omkhulu uMavela. uNtuli kaBongwa buka ngezikhali. uNtuli kaBongwa obuka ngegazi. Obonga uNtuli uzona umlomo umqhakaze phande umphande siphelela kubafu unohlasela ethwele insimbi bekunqashana eyosaba amankengana umphengula jozi unkonja nezihuqe ngodaka unmayinga nakwamsilikasi kuvuka izingwe nezingonyama wazigwazi wazibulala unqonosha amaphiko kwelasemkhomazi isiyathiya ngomzimvubu ugagane lokubathiya abafokazana abafana bakwaMbidi hamba kofaka emampondweni bebeqosheme bebheke ezansi njengamadoda abanye beguqe ngamadolo beqongqotha ugwayi emashungwini beshiyelana bethi uNtuli kakubusa kwaye kwankosi kanti unxashana esiyobekela umkhandi kwaba kagxumela umkhandi kwaba kamamba umuhli wadla iduna wadla ithokasi wadla ucashela abantu efeni wadla bakadlamini wadla uzithe ezimuncu kwaba kagxumela uthi intitha amadoda ngombe ngesani udumo lwezinkomo ezincokazi ewazilanda kubasuthi bakamsheshe usewazilanda nakumavenda inkosi yakithe emlwandle uvevano lundizelwehla ngezinkalo zonke luthela bolufika khona lwahlala lwazivukuma lwathi ngiyinkosi uNtuli kaMavela ovele ngezitho nangeminconto kwamsilikasi izivumakazi ivosimanzi elivukelwa vusa amanye amavosimanzi emazibukweni lwakhipha ingqonosha amaphiko komdlelaso yeqimisi yamadoda njengamadojana isiyamuhla unomazocwana beza lo undela emzini wasemgangeni ilanga libeka amanye amalanga ngemsebe yalo amanye beluwahlaba luwahlehlise ilanga liphume phezu kothukela uZulu walibona ukushisa kwalo indlonje ethe iphuza uthukela yabe iphuza impofana yathi iphuza impofana yabe iphuza umzimvubo umphengula jozi kwabezizwe indlaliswela eshaya ikhwela iphezu kukaNombhede isiyebuya naye uDubuyase esethengethenge iyesambane esimbela abakayise esinye besimbe imgodi singayilali odabula umhlaba kaMavela ngomkhonto ewunika abasekhaya nabesizwe ukhozi olumaphiko made ngokufumana izizwe hamba kubo ufukuma uDubuyana ngoba kubo yafuna udikwayo ngoba kayise wafukuma linjubanjuba ngoba kaluthuli ugagane bayaluthiya abafokazana.